Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bakwenze abantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamtusa. Yamdumisa uNkulunkulu kakhulu ukuthi asiphe lesi sikhathi sikwazi ukuhlangana. Siyambonga kakhulu ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu luthando. Bonke abathandayo bayamazi uNkulunkulu. Ukuba ukwazi ukuthi uthanda uNkulunkulu kodwa umzalwane wakho ohlezi naye ungamthandi. Ngoba uNkulunkulu awumazi futhi awumbonanga. Kodwa othandweni esilinikwa ngabazalwane sibona ubuNkulunkulu kulona. Ngiyathemba usahlezi kahle lapho khona unethezekile. Inkonzo yethu iyeza iqhamuka ku-Studio 1. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukuthi wasithanda kuqala, nathi siyakuthanda. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ukuthi usilungisele indawo ekhaya ezulwini. Nkosi silindele lolo suku. Silindele Nkosi lapho ibandla lizohlwithwa. Silindele Nkosi lapho sizohlala nawe sikudumise sikubona. Namhlanje amehlo ethu kamoya abona izinto kalivindi. Kodwa lapho sobe sikubona konke sekuphelele. Lapho sobe sikubona sikutusa. Sibonga ukuthi wasifela esiphambanweni Nkosi Jesu. Wasithenga ngegazi lakhe nenani elikhulu. Wadela izulu. Wadela ubuhle nobumnandi. Wehla wazohlupheka ngenxa yethu. Wathwala izono ungasenzanga isono. Siyakubonga moya ongcwele ukuthi moya kaNkulunkulu, moya kaJesu wehla wazohlala phakathi kwethu. Wahlala kithina. Elithi izwi lenkosi uzoba kithi kuze kube phakade. Siyabonga. Siyabonga. Siyakubonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu osinikeze yabona ngomoya wakho ingcwele. Sisize Nkosi imphathe kahle. Singamdabukisi umoya ongcwele. Singamdabukisi ngoba uyena esongena ngaye ekhaya ezulwini. Siyabonga moya ongcwele. Qhubeka usihole njengebandla lasekhaya lezwi. Qhubeka usihole njengebandla lasentabeni. Qhubeka usihole njengomuntu nomuntu Nkosi ozimisele ngokuya ekhaya ezulwini. Silekelele Nkosi sihlale singcwele. Dumo lonke silinikeza wena izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Iba nathi Nkosi sisekuwo lomkhosi. Ungasishiyi moya ongcwele. Khulume uzambule. Kulona loyo semkhosini umbusise. Sikhulekela kona Nkosi inkonzo zabesifazane ezizayo. Sikhuleka ukuthi Nkosi ube kanye nathi kulezi inkonzo. Usibiyele usigcine. Siqalekise amadimoni amandla obumnyama, ama-devil worshippers nama-satanist. Baphephiseke abantwana bakho Nkosi beseze endleleni. Uphinde ubaphephise Nkosi sebebuyele emuva. Siyabonga ngalezi inkonzo. Sikunikeza udumo. Siyazi Nkosi ushilo ezweni lakho. Wathi kuzindlala yezwi njengoba liseyinala nje lakuthina. Siyabonga siyakudumisa. Qhubeka ukukhuluma uzambule. Ngoba ayikho indawo esingaya kuyona. Ngoba amazwi onke okuphila akuwe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi bangcwele siyambonga uNkulunkulu kakhulu siyamdumisa ngakho konke akasenzele khona. Sizoqhubeka nenkonzo yethu. Intshumayelo yasentabeni. Chapter 5. Chapter 6. No-chapter 7. Le ntshumayelo uma uyiphila ngoba futhi ivangeli liyaphila walishunyayelwa kuphela. Yikho izwi inkosi lapha kuJehova lithi ningabi ngabafundisi abaningi ngokuba nokwamukela ukwahlulela okukhulu. Kufanele uqaphele into oyikhulumayo. Uqaphele into oyishumayelayo. Ingakho-ke simbonga uNkulunkulu ukuthi wasinikeza umoya wakho ongcwele. Le ntshumayelo kuyasentabeni uma uyiphila uzongena ugijima ezulwini. Ngoba yashunyayelwa uJesu uqobo lwakhe. Sibuka yona-ke kulezi insuku
uhlale enkosini uJesu ungasuki, noma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Kunendawo esinikezwe bafethu ufuna sihlale kuyo. Uma ungakayiboni uyabizwa, sondela. Uyakufuna uNkulunkulu uthi ngafuna kuba umuntu wokubiya ukuba ahlale esikhaleni, ukuba ame esikhaleni. Sifuneka sizome esikhaleni. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu abe nawe. Uma singabonani kuleli, asibonaneni kwelizayo. uJesu Kristu inkosi. Mateyu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Akushoni abanjani? Abalamulayo. Siyezwe ukuthi uzibiza ngumntwana kaNkulunkulu. Akulona icala lelo, kodwa kuyicala uma kukuhlula ukuphila impilo yomntwana kaNkulunkulu. Ngoba iyaphilwa, liyasetshenzelwa izulu ngokuphila impilo engcwele. Ungcwele wena na? Ayasifunde kuEzekiel chapter 22, sifunde uverse 30 othi, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango, eme esikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngalichithi, kepha angimfumananga, isho inkosi uJehova Sebawothi. Uthi akamfumananga. Kukhunike uma umuntu engasafunyanwa. Kukhune ngendlela emangalisayo. Izolo-ke sigcine sicaphuna izwi laphaya enkonzweni yethu elikhuluma ngokufika kwabaphika uKristu, nokuthi abanye sebephakathi kwethu. Ila incwadi ka1 John chapter 2 verse 18. Uthi bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina. Njengalokho nezwe ukuthi umphika uKristu yeza, nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi, kodwa babengesibo abakithi. Ngokuba uma bebengabakithi babeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasiba abakithi. Uma ngibheka uhambo lwami lukamoya kusukela ngo-2011 kuze kube manje, ngibuka befundisi asebangishiya, namanje basangishiya. Ngiyambonga uNkulunkulu uthume nami. Ngezinye izikhathi kwakubuhlungu, kube nzima, kodwa uNkulunkulu angipholise, athi ungesabi, imisibindi ngokuba mina nginawe. Athi akekho umuntu owoma phambi kwakho. Njengoba nganginayo uMose, kanjalo ngiyokuba nawe. Angiduduze lamagama abe njengamafutha enhlizweni yami. Ngoba kubuhlungu ukushiya umuntu osebenza naye, ngoba esemelene nentshumayelo yakho. Ngifuna ukuniqinisekisa abafowethu ukuthi ngeke ngizanyezanyiswe. Akukho kuyongihlukanisa nothando likaKristu. Asho njalo uPaul. Athi kungaba izingelosi, kungaba kusemhlabeni noma kuphezulu noma ukuphi, athi akukho kuzongihlanganisa nothando likaKristu. Ngisho njalo namanje. uSathane uyazama ngendlela eziningi. uSathane uyabathuma abantu ukuzongishintshisa engikutsheliwe nengikunikiwe. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube manje ngimile kuze kube manje. Udumo lonke lungolwakhe. Siyambonga uNkulunkulu. Lithi-ke nakalokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina uma kunabaphika uKristu abaningi. Isikhathi sokugcina mntaka baba. Athi verse 19, baphuma kithi, kodwa babengesibo abakithi. Ngokuba uma bebengabakithi bebeyokuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasiba abakithi. Lithi baphuma kithi, kodwa babengesibo abakithi. Bafike basijoyina nje eqhutshweni komsebenzi wenkosi. Bafika nabo babamba iqhaza. Ngajabula. Kanti wangitshela uNkulunkulu, wathi ungajabuli kakhulu.
abanye babantu abazofika la bazobe bezofuna ukuphila kwakho, bazobe bezofuna ukukususa kimi. Angilikhohlwanga, ngalibamba lelo, ngalibamba, angilikhohlwanga kuze kube manje liyangisiza. Makhondoda ephumayo, iyabona amakhondoda ephumayo. Hayi, ngiyakutshela wena sekushisa. Kodwa mina ngizokutshela into eyodwa, phuma ekhishini kuyashisa. Phuma ekhishini kuyashisa. Dlaleleni ekhishini wena. Wamavaka namavili abahlala ekhishini. Ekhishini kuhlala abantu abaphekayo abazokumela ukushisa, hayi abantu abangeke bakumele. So wenza kahle-ke uma uphuma early, very early, uphume wenza kahle kakhulu. Khona soshawa umoya sikwazi ukuya phambili. Simbize sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Okubuhlungu-ke ilokhu ukuthi sohlangana ekhaya ezulwini noma sohlangana ngosuku lokwahlulelwa. Mase sihlanganile kuyothekani? Yini yokhulumeka? Yini yoshiwo mase sihlanganile? Hayi ngoba sisazohlangana. Baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma bebengabakithi bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Masibheka u1 Timothy chapter 1 verse 18 ya 20. Lithi yilo kulokuhle unokukholwa nonembezo omuhle okuthe abanye bekulahlile bafela umkhumbi wokukholwa. Abakubona oHimeneu no-Alexandra engibanikele kuSathane ukuze balaywe ukuba bangahlambalazi. Madoda, khona abantu abanikelwa kuSathane ukuze balaywe ukuba bangahlambalazi. Umuntu ohlambalazayo, umuntu ohlambalazayo unikelwa kuSathane. Uthi ubanikelile umpostoli Paul kuSathane, ubanikelile. Obani? Laba baphuma kithi, laba balahla ukukholwa, laba bafelwe umkhumbi wokukholwa, baphuma kithi. Inkinga yabenye enkulu ukuthi kade bengezwe ukuthi kuthiwani bela ekhaya lezwi. Abangezwe futhi ukuthi kuthiwani sebedlulile ekhaya lezwi. Abezwa still. Kuyakhulunywa, abezwa. Ubheka u1 John chapter 2 verse 13 uthi, ngilobela nina boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Ngilobela nina zinsizwa ngokuba nimnqobile omubi. Nginilobele bantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Nginilobele boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobele zinsizwa ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile umubi. Izwi likaNkulunkulu limalihlale kithi ukuze simnqobe ububi. Uyasiyalotshelwa ngoba siyamazi yena owayekhona kwasekuqaleni. Ziyalotshelwa izinsizwa ngoba zimnqobile umubi. Bafowethu, kufanele simnqobe umubi. Kufanele sihlukane naye umubi. Athi verse 4 ka chapter 4 kuyo u1 John, ningaba kaNkulunkulu nina. Hayi, ngingazi uma yakwazi lokho. Ningaba kaNkulunkulu nina abantwanyana. Nibahlulile ngokuba lowo kini mkhulu kunayo sezweni. Lowo kini mkhulu kunayo sezweni. Verse 5. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Yikho bephuma kithi besishiya nje, bangabezwa. Bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Bona bangabezwe njengalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Verse 6. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu akasizwa. Omaziyo
Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngiyaxolisa ngifunde kabi. Thina singaba kaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Kodwa ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso, siyamazi umoya wokuduka. Buye ekudukeni kwakho. Nkosi uJesu ivule izandla, buye ekudukeni kwakho. Phela wena awuzwe ukuthi kuthiwani la ekhaya lezwe. Awuzwe ukuthi kuthiwani. So bangabezwe thina singaba kaNkulunkulu. Yikho bephumile, abezwe ukuthi sithini. Yabona manje abayizwa lenkonzo ipowerful kangaka. Bayamangala nje sengithi powerful. I-powerful ngoba iyangithinta, ngizwa kimi ngithinta. Iyangithinta bafowethu ukuthi mkhulu kimi kunosezweni. So why should I fear? Why should I really fear? Ngisabelane ngempela. Ngoba mkhulu kimi kunosezweni. Ngoba ukusaba kunesijeziso. Ngoba kukho ukwesaba othandweni. Kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Ngokuba ukwesaba kunesijeziso. Nowesabayo akaphelele othandweni. Uma nje usaba awuphelele othandweni. Lahle ukwesaba kuze kube khona ukukholwa. Throw away fear and accept faith. I-faith iyona ezokusiza ikulekelele. Siyambonga ngendlela emangalisayo uNkulunkulu wethu. Thina singaba kaNkulunkulu. Omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Yabona umazi uNkulunkulu uyangizwa mina ukuthi ngithini. Kodwa ongesiyo kaNkulunkulu akangizwa. Ngalokho-ke siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Siyakwazi ukuhlukanisa umoya weqiniso nomoya wokuduka. Wena uphethwe imuphi umoya? Imuphi lo moya okubusayo wena? Avuma ukubusa umoya wokuduka mntakababa. Hayi ungavumi, ngiyakutshela nje ngiyakucela. Avumi. Bazosizonda sinjalo. Bangasikhulumisi. Besizondela uJesu Kristu inkosi. Athi verse 13 ka1 John chapter 3, ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni. Ngokuba sithanda abazalwane, ungathandi uhleze ekufeni. Verse 15, lo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Bangaki ubazonda? Bangaki ongezwani nabo? Hayi ngiyabuza mina ngoba ngifuna sihambe nawe siyekhaya ezulwini. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni. Ngokuba sithanda abazalwane, ongathandiyo uhleze ekufeni. Lo othi usekukhanyeni, verse 9, 1 John chapter 2. Abezonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube kalokhu. Uthanda umzalwane wakhe uhlala ekukhanyeni, akukho sikhubekiso kuye. Kepha ozonda umzalwane wakhe usebemnyameni, uhamba ebumnyameni. Akazi lapho eyakhona ngokuba ubumnyama buwaphuphuthekisile amehlo akhe. Onjani? Ozonda umzalwane wakhe. Uthando silwazi ngalokho ukuthi yena wabe kuphila kwakhe ngenxa yethu, nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Ngenxa yabazalwane kufanele sikubeke phansi ukuphila. uNkulunkulu akasisize. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akupha amandla ukuqhubekela phambili noma izimo zingavumi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Akekho njengaye, akekho ufana naye. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele. Izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Ngiguqe, ngikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa abangcwele.
Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga usithanda kwakho, siyabonga konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo, busiseke kuwe lona loyo ilalele. Ngiyacela ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Dumo lonke silinika wena lokufanele. Singayaphi masisuka kuwena? Sisizeke Nkosi, usipha amandla sisaqhubeka nalomkhosi. Usipha amandla uNkulunkulu wethu okubekezela sibambe. Sikhuleke njalo njalo singaphezi. Silifunde izwi singaphezi. Silalela ukukhuluma kwakho kulezi inkonzo. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga. Udumo lonke lokufanele lungolwakho. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Baba uNzibande usiyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.